Size lapha uzohlanganyela osukwini lwanamhlanje lapho sizogqugquzela umphakathi sizonza into enjengemvuselelo ukuze isifo lesi sesandulela ngculazi nengculazi sinciphe siqhubeke sincipha. Ngijabule kakhulu ngoba besibambisene nabalaphi bendabuko, sibambisene na wonke umuntu ofanelekile ukuthi abe khona ngoba phela sishilo siuhulumeni sathi ngokubambisana singenza imiphakathi yakithi bengcono. Nokuzokhumbula ke abangasekho abahamba ngalo lolu bhubhane ingakho ngoba ngaphambilini belungekho usizo olunjengalolu. Lo hulumeni wentando yeningi uze nosizo oluyisimangaliso olukwazi ukuthi abantu baphile isikhathi eside. Iqhaza engilibambe lapha eThekwini ngiyomunye wama-champions, omunye wababekwe lana nasemgungundlovu ukuthi ngibambisane nabo bonke abakhona nomasipala nama-organizations amanye ukuthi isifo sengculazi lesi bekade silokhu sibhebhetheka sithi ukwehla. Amathongo amaphilisa angamathongo ozophila nesifo HIV umuntu omdabekayo ngiyamdabele yena because aka-understand. Sigcine ngokuthi sinondlunkulu sihambe soyihlola ukutshengisa izwe lonke ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uzihlole uzazi nokuthi lezi ikhungo esiyilethela namhlanje asiyilethile nje ngoba ziyokudlala o-UNAIDS njengoba bekhona lana bazokwenza umsebenzi kanye no-government uqobo lwakhe. Kubaluleke kakhulu ukuthi sibe la ngesizathu sokuthi sisiza abantu ngempilo zabo ukuthi ba-check bazazi izithetha zabo as much as kunabanye abantu abangakwazi ukuthi basuke baye ema-clinic kwi-facility ngesizathu sokuthi kubeke kugcwale kube nani. So that's why size la ukuzothi abantu bakule ndawo mabeze bazozazi izithetha zabo sibungazo sonke usuku le-World AIDS Day. Ngokunjalo sithi abantwana abasebancane abafunde ukuyiphatha kahle ngoba lokho kuzoyenza ukuthi impilo yabo ibe yinde ezweni.